Noma sisiye emaphenselweni atibonge KwaDlangezwa. Sincwadi ka-Isaya, kepha bamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Atibonge KwaDlangezwa. Akasakhulumi lo, ingoba sesikhulume ngamandla lawa esihamba ngawo, athi uNkulunkulu asihambe ngawo. Atholakala kanjani? Kanti wona lamandla kusethiwe hamba ngalamandla onawo Gideon. Uma kusuke kwenze njani? Kanti nobani yini vele owatholayo lamandla amasha? Athi Isaya yilowo omethembayo. Haleluya. Uthi uyaphiwa amandla amasha, ahamba akhuphuke njengokhozi. Haleluya. Abese eqhamuka bese kuthiwa hamba ngalamandla nawo. Wasinika nje amandla, angiveli ngiwathole nasejoyintini. Kanti phela nakamama unengalo, kanti mama Ndlela wakho amandla ngiwathole. Fanele ngimane ngibe nokwethemba uJehova bese ngiyawathola lamandla amasha. Ayibonge Nkosi. Mase ngiphiwa amandla, ngiqale ngiqanjwe igama. Bengiqala ekuthenini ake ngingale ngizazi ukuthi ngingubani. Ayibonge Nkosi. Igama lami ingubani? Ngoba wonke umuntu uqanjwe ngegama lasemhlabeni likamama nobaba, kodwa bese yaphenduka akhethe uJesu abe yinkosi nomsindisi. Lekhaya lashintsha igama. Amen. Mase kushintsha igama, ziyaqala zenzeka izinto. Ayibonge Nkosi. Uyaqala ubizwa ngomntwana. Mawusumntwana, umntwana wenza njani? Umntwana uyathoka. Umntwana uyalalela. Umntwana akacomplain. Ayibonge Nkosi. Siyaqhubeka bazalwane. Sisihamba ngalamandla lawo. Ayibonge Nkosi. Sicela usisiphilile noma uPastor Philile uzosifundisa. Ayibonge Nkosi. Sizofunda labazalwane. Sizofunda bazalwane. Kuningi sizofunda. Sizolalela uNkulunkulu ezosifundisa uMoya oNgcwele, ezosiyala, ezosola, ezokwenza yonke into. Ayibonge Nkosi. Athi izwi lakhe kubafundi bakhe angishiyi nodwa, kodwa ngishiya nomthokozisi onguMoya oNgcwele uzonifundisa, angisole, angiyale indlela yonke. Amen. Ingakho sila woza sisiphilile uzosifundisa ngokushushumbiswa kwabantu. Ayibonge Nkosi. Kimi ngihlale kuwe umthandazo wami iwo Nkosi, iwo Nkosi, mthandazo wami umthandazo wami iwo lowo, iwo Nkosi. Yehla moya, moya, usindise, usindisi Afrika, usindise
Ngiyazithoba kakhulu bazalwane, ngicela ukubingelela umama uNdlela, ngibingelela omama bonke, obhuti, ngibingelela ama guest wethu ngemumva. Sibonga kakhulu egameni lenkosi ukuthi sibe khona phakathi kwenu. Ngiyamthanda uJesu. Ngisaba umthetho kaNkulunkulu enhlizweni yami. Hallelujah. Alibonga malenkosi. Amen. Ngiyabonga kakhulu kuba kwaZulu. Angijwayele ukuza leli side elingala manje bengeke ngisale. Amen bazalwane. Siyabonga. Ngokomsebenzi engikwenzayo bazalwane, ngisebenza nabantu besifazane. Umama uNdlela wasiyangicela ukuthi ngifike kube khona engikhuluma ngakho okuthinta abantu besifazane. Shuthi sizokhuluma la ngehuman trafficking, ukushushumbiswa kwabantu besifazane. Ibona kakhulu abantu besifazane abashushumbiswayo nabantwana. Abesilisa abekho kakhulu. Uma kuntshontshwe abantu besilisa baso beyogqilazwa ngokwemisebenzi nje. Akukuningi kakhulu lokho kwabantu besilisa. Ngizokhuluma isikhathi esifushane bazalwane. Mhlawumbe manje ngifuna ukwazi more nothatha inamba yami ngimama uNdlela ngichazele uyabo okunye nokunye. Ngifuna libazi isikhathi sezwi manje. Amen. Ngeke ngisakhuluma kakhulu. Bazalwane, abantu abasebenza kwizinhlangano ezisiza abantu abantshontshwayo besifazane benza ama-investigation. Ngeke nga-attenda i-conference yabo 2019 November. Bayaxoxa ukuthi amazwe ayi-target untshontsho i-KZN, iSwaziland, iLesotho, iNigeria. Kakhulu bathanda kakhulu abantu amantombazane abantu base-Afrika. Laba ngithi uyabo windoni yamanzi. Ibona abantu ababathanda kakhulu labo ke. Bamathi lama areas engwabalayo iwona atargeteke kakhulu. Kuthiwa uma abantu sebentshontshwe khona lezi moto abantu abayisensa for ibusiness. Nayebo lezi moto eziba namawindi amhlophe ngemuva kungaba ama glass. Senjiswe lezo moto bafakwe khona abantu bantshontshwe kudisguisewe bashoniswe for 3 months. Disguisewe bashoniswe eCape Town. Amaphoyisa afuneke lafune la ngabatholi bese amaphoyisa ayayeka. After 3 months bese beyathathwa labantu bafakwe icontainer bayodayiswa emazweni aphesheya. Ngokocwaningo kuthiwa ibusiness elakha imali ngempela emhlabeni ileli lokushushumbiswa kwabantu. Kuthiwa kwakhiwa imali enkulu kakhulu. Labantu abasuke bentshontshwe besifazane makwenzekile bathola ithuba baphunyula. Khona umunye nje wesinika itestimony yakhe uphunyula after 10 years entshontshiwe. Uthi la defike khona wadayiselwa kwifamily. Kwathiwa nanku umndeni wakho lo uzoba umkhwenyana wakho. Wa introducelwa nje ifamily yonke, ubaba, obhuti bamkhwenyana. Kodwa bonke labantu besilisa bala ekhaya ubapha ucansi lo. Sezwe bazalwane, uyazi singiyazikhuluma lezi zinto njwani ithandaza kangaka khona nizokwazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Yabo nje muthi makufana ukuthandazela umuntu wesifazane ucabanga ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Ukuzwe endaweni engakini kuthiwa ulahleka umuntu afunwa ngatholo. Usuzobona manje sekwenzakalani lapho. Kulahleka umuntu nje afunwe angatholo. Kodwa ngifuna ukusho bazalwane ukuthi umkhuleko unamandla. Uyakwazi ukuzidalula lezi zinto. Gcine lamacebo ngesinye isikhathi angaphumeleli. Kuyekwenzeka ngokumsenze engwenzayo siba nekhalenda lenyanga. Uthothi kule nyanga sikhulekela lokhu, kule nyanga sikhulekela lokhu. Kwathi ngoJanuary ka2019 besikhulekela yona nje human trafficking. Sikhulekela yona inyanga yonke. Niyazi ke bazama kuJanuary kuyathandazwa amabandla amaningi asuke efastile. So nasemabandleni siku iphumele le prayer calendar yethu bekhuleka bazalwane. Kuthiwa kwenzeka ke kwakhona intombazane esebenza efunda kwamanye ama university la eThekwini. Yona yayitargethe amantombazane amancane ama virgin. Shuthi kuya depend ukuthi ibhaya ifuna umuntu wesifazane onjani. Lo ozodayisa uzohamba efuna labo bantu abanjalo ke. Shuthi target kwakuyingane lezi nje ezama first years ema university. Lo mntwana wakhona kwaziqoqa lezi ngane kuthiwa eyibeke kwelinye iflat ku West Street eThekwini. Thwele lokuyiqoqa ke labo ke abama virgin baso bengazojovwa bengazodragwa. Bafane bafike benjalo nje. Kunenjongo ezithize kabanazo baso befuna ukuyifeza. Thwa zathi sabekiwe lezi ngane zibekiwe kanti kuzokwenzeka iphutha kuntshontshwe nomzalwane
ntshontsho elinye teenage ingane yomfundisi nayo ifastile wabona uNkulunkulu uthi hayi ngeke ukuze kusaveke labantu akuntshontshwe nalo kushuthi izulu lama ngenyawo bazalwane sengitshontshwe nomzalwane kuthiwa abazali balengane ayibuyanga esontweni bayitshentshwa kushuthi iyeres kodwa manje ayisafoneleki kwasho ukuthi ebandleni khona umzalwane oyi private investigator wacheck ucingo lengane walithola ukuthi kade lu online 3 hours ebusuku hawu lengane bi online ebusuku futhi kuyabona ukuthi hayibo lo licingo ngathi bekhulunywa nabantu baphesheya kanti ibhaya lesi sensa lo licingo lwengane ucommunicate senginabo abantu bangaka usungasho ukuthi ba transporta kanjani ayike kwa tracewa ke bazalwane watholakala ukuthi lo mntwana ugcine ekhuluma nalo ose university okuyena lo oqoqa abantwana wathathwa lo mntwana lokho amaphoyisa emphenya unazi ukuthi amaphoyisa akuphenya akulandele uzulukhipha iqiniso wabaveza ke abantwana baseflatini eThekwini batholakala kanjalo ke so bazalwane siphile esikhathini esingesihle umama Ndlela ethi Phaphamani let's pray ngisho ngithi hayi uNkulunkulu umvuse ngempela umama Ndlela ngoba isikhathi bazalwane ayi isikhathi esikusona sihleki isikhathi esikusona sona isikhathi sokuphumula iyenzekile lento futhi bazalwane ePretoria omunye usithumelela iWhatsApp siyazi ukuthi abantwana bethu abanayo imisebenzi mekwane thuba elivelayo noma balibona online baligijimela suke lo mntwana ePretoria ayalela ibuilding la izoyathola khona umsebenzi ngicela ukuyiqoqa lezi zinto kancane bazalwane uma efika lo mntwana afike khona namanye abantwana bawu8 bagcwalisa ama forms ba excited bazothola umsebenzi bathe mabezala kwathiwa bangakhuphuki ngama steps bakhuphuke ngelift nezwe bazalwane bawonishiwe well ke bafilisha ama form bala ereception ba happy ukuthi hey sawuthola umsebenzi kade sahlupheka ayike bese lo mntwana athe uthi ngiye bathroom aye toilet uthi mesathi use toilet ngala toilet khona abantu abakhulumayo khona hayi khona lama toilet siyabona akhiwa ngalendlela ukuthi ukwazi kube nodonga ungavaleki ngale uthi megibele buka ngale uthi amaphoyisa nomunye wesilisa wangaphandle angifuni ukusho ukuthi wamaphi uthi bahlukaniselana imali eningi bayasho ukuthi abawu2 baye Spain abawu2 Amsterdam babalwa amazapheshe ukuthi labantwana sizobadayisela khona kodwa kuthiwani bathola imisebenzi lo mntwana waphuma wangasayi reception wehla ngala ma steps ekuthiwa bangezi ngawo uthi ngesikhathi ebaleka efaka ama high heel wake afike nje kwenye floor uthola isithe a blood scene uthola nje kuyigazi nje uthi abaleke wathi mefika phansi uthola nama security vele akwi setup athi amaphoyisa ubekwa yini wena la wase kwasho uthi nje uhlakaniphilwa lo mntwana hayi ngivuleleni igate ngifuna ukuyobhema abona amaphoyisa uthi yabo lo uyabaleka kanti ngaphakathi bayafona bathi catch that bitch bayabona ukuthi hayibo sayiluza imali enkulu kabi hayi ke thiwa amaphoyisa amyalela lo mntwana uthi abaleke kwathiwa baleka 10 right wathi lo angizo10 right ngoba shuthi bazongihuka futhi bangibambe uthi lo mntwana cishe washiya ingane yakhe na 10 years ubefuna ukuyosebenza ezokundla ingane yakhe bazalo umhlabi besikuona awukho right abantu bayantshontshwa abanye abantu bahamba behonest nje bethi bawufuna imisebenzi bafike babambeke lapho enye into embi kakhulu hayi ukuthi ufike laphana mhlawumbe udayisisa umzimba unikwa imali cha bathi ufike udayisisa umzimba unganikwa imali unikwa imile yodwa encane futhi kushuthi nje uyohlukumezwa abantu besifazane bayabhekana nokuhlumezeka emhlabeni yingakho bazana uNkulunkulu usithembile ukuthi sabantu besifazane sikhuleke sithwalane siyabona bazalwane so nje bazalwane injalo indaba yokuthi nje simele ukuthi siqhubeke nokuma esikhaleni and kune toll free number bazalwane oyifonelayo uma ususpecta into engekho right yabo nje bayawonishwa abantu ukuthi uma unemoto upake ku basement emall uma ufika sekukhona le moto enamawindi yabo lamawindi amhlophe ungasangeni emotweni yakho ngcono fonela amaphoyisa ngoba uzo emotweni ngokunganaka uvula ibhuthi usathi ulayisha igrosa wena kanti bazobamba wena ngaleli nokuthi bazane siqaphele emamoli ngesisikhathi uthola umuntu wesifazane uthi hawu ngicela usizo bandla ngicela usizo uthi uyamsiza wena uthi uyanaye etoilet abanye lapha emall ufike segqoke nama overall oclean
afi bakujovele khona e-toilet kuyabona. So nje bazalwane akukho right. Enye into ababamba ngayo babamba abantwana baba dry care nge-cough mixture. Bayababamba. Abantwana banendlela bazalwane. Uma uhambe mall uthola umntwana esekugqula. Musu ukuthi awuyenzani lengane iphaphe kabi. Kanti mhlawumbe ingane yakuthipha ukuthi lo muntu omdala engihamba naye hayibo lo muntu omdala. Khona enye sign nje bazalwane evezwayo ukuthi abantwana bayakwazi ukuqhweba bese bethi baqonda ukuthi ngilandele angizoba safe la ngiyakhona. So wena musuthi hawuna ingane nginyathela ingane eziphaphile ingane engafundisekile. Bazalwane siqapheleni futhi sibe nendlela ukuthi abantwana bethu singabagada kanjani. Kulonyaka mamndlela ngizoba ne meeting nama single parent. Kwakufanele sikhulume nama single parent abazali laba besifazane mabethola izingane obaba beingane base babaleka. Ngithi yenzeka into enjalo. Manje usala usummiserable ke wena awusafuna ukuqhubeka nempilo yabo nje udedela izandla nje. Ngiye ngithi mina umuntu wesifazane ingane yakhe efana iphathe njenge handbag. Ake sifunde kubelungu bazalwane. Abelungu ingane mayodlala ibhola. Uhlala la funda incwadi ingane ikhahlela ibhola lapha ikhahlela ibhola. Mayiqeda ibhola abamba ingane yakhe agoduka. Thina sithi baye bahambe nesikole base Kings Park awukwazi eKings Park uthi into enjani. Thina sizazi nje ezethi ingane edlalaphi. Phela ungicela uMamndlela ngizokhuluma. Thina zethu asizazi. Mina ekhaya ngifuna ingane edlala ngale. La ngingaboni khona. Hayi, ngithi buyani dlalani la ngizobona khona. Basana kukho safe. Ngeke ngafonela omnye umngane wami ingane yakhe enan 5 irape ingane kasisi wakhe no 9. Mama kuthi uyalandelwa leyo nto usisi uyabhoka nje usisi ezif ingane yakhe ayibaziyenza into errong. Basana asifunde ukuphatha ingane zethu kungathi ngama handbag. Uma kungenzeka kuningi ke sokuxoxa bazona ngelinye ilanga inkosi yomusa inibusise ngifuna ngijahezweni lenkosi amen long distance ayibonge inkosi kodwa ebukhoneni kaNkuluNkulu yila esibheka khona amen laba bajayivayo nje bajayiva baze babe bafishane bashaya amavosho kusemnyango bazalwane bathi sina masise ebukhoneni kaNkuluNkulu siyashesha ukukhathala amen athi umhlabelele noma ngikhathala endleleni asiqhubeke because sikahle kahle indlela yethi ibheke emgomeni alibonge igama la Jesu alibonge igama lenkosi bazalwane siyaphuthuma siyaphuthuma kakhulu awu nkosi yami
Angibingelele. Amen. Ngiyaxolisa mama Ndlela. Mama Mkhize. Ngiyakubingelela egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngiyacela nje mama Ndlela. Ngicela umama Mkhize, umama umfundisi azosibingelela egameni lika Jesu before ngiqhubeke ngiye kule nkonzo engiyakuyona. Mama Mkhize gijima uze ngaphambili uyahlabelela abazalwane ngiyamazi. Angizukumhlabelelela. Kunesimanga Ebukhoneni bakhe unejabolo igama lakhe liyisiphephelo sengiyamazi umhleli wami lapha ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe khona kunenjabulo jabulo igama lakhe igama liyisiphephelo yamazi lapha ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe ebukhoneni bakhe igama lakhe igama lakhe ongiyamazi umhleli wami haleluya ayibonge inkosi alibonge igama elihle lenkosi yami uJesu Kristu hayi ngumama Mkhize ke usisomncane lo Jesus haleluya ungitshelile wathi nizangala halala ayibonge inkosi amen sibonga uhambo ke nami bekusaphuthumile ngiyoduduza amen ngiyosula inyembezi khashana lapha ya sengibonga ukuthi ke nginifice nisekhona ngiyabingelela abesimame abahlakaniphileyo haleluya yabona ukuthi kwakuprofethwa lezi sikhathi amen ngake ngathi kubazalwane ngathi sasheshisa leli wozani bafazi ngathi kwakushiwo lezi sikhathi master hayi ngiyaphila abazalwane ngezethembiso amen engayiphiwa ziyiqiniso azingijabhisi sose sangijabhisa ngoba uDavid uke wathi hayi ngeke ngaba musha sengimdala ngaze ngimbone okaJehova enqotshiwe lamandla Hallelujah. siyawadinga ukuba ngivikele ngokuba iziziko Zihaqile iyahluleka uma Hallelujah. Lapho kube sinesikhathi. Hayi cha impela hayi. Bese ibamba kusemnyango mamdlela. Manje ngizekuthiwa nehholo lizosixosha very soon. Kodwa umama Mkhize uthe asikhululeke. Wathi sime ngekhanda masifuna ukuma ngekhanda. Ayibonge inkosi. Bazalwane ngiyaxolisa ukuyifaka le item mamdlela bekungesiyo bekungafanele. Ngiyathoba. Uma ungibona mamdlela. Uma ungibona mama umfundisi uLtsheko. Uma ningibona nje bazalwane bePhaphamani, ningibona ngiyilento engiyona. Ngiphekwa lapha ya. Ayibonge inkosi. Ibhodwe lami lilapha ya. Ayibonge inkosi. Alibonge igama lika Jesu. Sikhuliswe ngayo lento bazalwane. Sayincela, sakhula, sayibamba noma sesikhulile.
kuthe noma sekuhamba abayeni bethu hayi sathi sizohlala sihlale njengoRuthi ayibonga inkosi athi uRuthi kumamezala wakhe noma ungayapi mina uNkulunkulu wakho kuyoba uNkulunkulu wami alibonga igama lika Jesu yiyo ke lento bazalwane eyenza sihambe endleleni singadangali sisiphilile uthe uzoba nenkonzo yama single parent ayibonga inkosi confirmation mama umfundisi uLjeko confirmation is le ngiyamthanda uNkulunkulu wethu ngoba uNkulunkulu wethu ukhuluma emfihlakalweni ayibonga inkosi bazalwane sine group esinayo yo mama bama single parent yo mama abama widow ayibonga inkosi sithi themba lisekhona noma umfelokazi kaJesu akekho umfelokazi kaJesu khonani umzalwane ayibonga inkosi sonke bazalwane siyabonga sisiphilile ukuthi sizojoyina egameni lika Jesu ngishilo ngathi kuningi esizokuthola bazalwane ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukuphakamisa umama umfundisi uLjeko incekazi kaNkuluNkulu isise esidlweni sikaNkuluNkulu amen Ndlela elangifela kuwe ngiyakhosela ndlela elangifela kuwe ngiyakhosela ndlela elangifela kuwe ngiyakhosela ndlela elangifela kuwe ngiyakhosela uThixo ungcwele wethembekile nangalesi sikhathi uNkulunkulu onamandla baba siyabonga ukuthi uhambe nathi kwaba lapha uNkulunkulu ongcwele siphambi kobuso bakho singabantwana bakho size kuwe sizothi Abba Father in the name of Jesus Christ uNkulunkulu ongcwele kuyo lenkonzo yake yashiwa nguKristu Jesu esizoyenza ngalesi sikhathi Jehova ophilayo ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu njengalokho asho kubafundi bakhe athi mabakwenze lokhu ngezikhathi zonke abahlanganyela ngazo uNkulunkulu ongcwele siphambi kobuso bakho ukuzohlanganyela kuwe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha Baba ngiyathandaza obegula nobekade edlule esimweni after lenkonzo uNkulunkulu ongcwele ngiyathandaza ukuba Nkosi bonke baphile in the name of Jesus Christ amen ake ngithobe bangcwele ngibingelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngibonge KwaDlangezwa ukuthi samkeleke haleluya ngiyabingelela umoya ongcwele ephakathi kwethu haleluya haleluya egameni lika Jesu Kristu ngibingelele mamndlela egameni lika Jesu abefundisi bonke abazalwane bonke umakoti wewundlu egameni lika Jesu Kristu ngibingelela wonke umuntu mangithi umakoti wewundlu ngicabanga ukuthi sengiqoqile ngenxa yesikhathi siyaphuthuma and ngiyalalela mamndlela mawuthe
isikhathi kuzoba njalo sithandwa egameni lika Jesu Kristu senkonzweni yesidlo ngicela uvule lapha ku Luke 22 verse 17 to 20 ngizocela ukukufundela ngenxa yesikhathi uzobe uyiphenqa kodwa sengiyafunda egameni lika Jesu Kristu lithi wamukela isitsha wabonga wathi thabathani lokhu nabelane ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayi kusiphuza okwesithelo somvini uze ufike umbuso kaNkuluNkulu wayesethabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika wathi lokhu kungumzimba wami onikelwa nina yenzani lokhu kuba ningikhumbule kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami elithululelwa nina izwi lakho Nkosi linguwe uqobo sifundise ngalo usiqondise ngalo siyale in the name of Jesus Christ amen hallelujah ngingumama uLtyeku ngiyakhumbula ukuthi angizichazanga ngizocela befundisi bonke mamndlela mamhlongwane mamushandu mamumkhize abefundisi bonke ngiyabacela ukuthi beze sizokwenza inkonzo yesidlo kubazalwane ngiyacela abazalwane egameni lika Jesu Kristu kuba nize phambili sibambisaneni kule nkonzo ebaluleke kangaka mfundisi umkhize ngiyacela egameni lika Jesu Kristu kuba usijoyine egameni lika Jesu Kristu mawuzazi ukuthi umfundisi ngizocela sibeni sonke ngaphambi koba sisithathe socela sikhulekeni bangcwele sikhuleke phezulu kwenkonzo kwesidlo amen Hallelujah. Ngiyacela ningiphathele bangcwele abazalwane besazosondela. Hallelujah. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uJesu lana ukhuluma nabafundi bakhe ngaphambi kokuba nje ngiyichaze because angizukuyichaza ngicabanga ukuthi iyazisho ithi lesi sitsha osiphuzayo uyazi ukuthi uphuza isivumelwano segazi lika Jesu Kristu okuyisivumelwano esisha haleluya and nodla lesi sitsha uzosidla udla lesinkwa ngoba ekhumbula uKristu Jesu kodwa kukodwa ke ngizokusho sisazophakama ngizocela siphakame bangcwele egameni lika Jesu kuyasheshisa kithi akizukuhambisa ngokwendlela engijwayele ukwenza ngayo haleluya kodwa ngenxa yesikhathi ngizothi usame lapho ngicela ukukunikeza u20 seconds ngoba ngiyazi nje obuhleli lapho watshelwa wena ukuthi sidla usidli ngoba uyisoni kodwa izwi likaNkuluNkulu lithi uma uthi awusona isono ngumqambi manga neqiniso alikho kuwe engizokusho kuwena ulapho for 20 minutes ngicela uthandaze ukuthi uNkulunkulu ahlanze inhliziyo yakho uNkulunkulu ukuxolela same time akaxoleli ngelinye ilanga so uvumelekile ukudla isidlo senkosi ngoba lithi izwi likaNkulunkulu asabelaneni akwashonga uJesu uthi asibophaneni asinayo imvume yokubophana asibona amajaji asibona abameli asiwona amaphoyisa uNkulunkulu uthe konke sikwenza ngothando uJesu uthi asabelaneni isidlo senkosi ngicela ukukunikeza u20 minutes usazisola u20 seconds usazisola phambi kaNkulunkulu kuyakwazisa uyakuxolela ngicela ngenhliziyo noma engangeza umakhelwane ngizocela sikhuleke babona amandla onke abantwana bakho uNkulunkulu ongcwele baphambi kobuso bakho nami uqobo ngiphambi kobuso bakho ekoneni engikonile kuwe uNkulunkulu ongcwele
ngicela intethelelo Jehova twala lethu sithethelele uNkulunkulu ongcwele Baba sixolisa kuwe ngeinhliziyo ezipheleleyo siza kuwe Baba athu David create in me a pure heart O God and renew a steadfast spirit within me O Father namanje sisho njalo hlanza inhliziyo zethu uvuse umoya oqinileyo phakathi kwethu ngoJesu Kristu inkosi amen hallelujah njoba ngeke ngasho sonke sizoza phambili ngisho umntwana oncelayo uyasidla isidlo senkosi sonke ngisho umdlalo wekeyboard uyasidla lesisidlo singesingcwele singesivela kuNkulunkulu hallelujah ngizocela sonke so ngiyacabanga ukuthi singaqala kuleli side bese ngalana bezodla bezophuza egameni lika Jesu Kristu ngizocela nini ngoba izitsha zethu zilimited kuzokuphoqa ukuthi udle same time uhambe uhlala phansi bese siyakhuleka after igazi lemihla yona Yai Yona Inge Babona mandla onke nonguyise wenkosi Jesu Kristu Siyabonga uNkulunkulu namandla onke siyabonga Siyabonga Thixo ngcwele siyabonga Abantwana bakaIsrael ngelinye ilanga uke wabapha namhlanje uNkulunkulu ongcwele sidlila sapha kaJesu Kristu ayidla kubhlungu keda ngenxa yothando uNkulunkulu onamandla bonakala ungenelela busisa abantwana bakho nakuzo zonke izimo abadlula kuzo sikunika udumo bayede haleluya siyabonga Thixo wethu Siyabonga mananjalo. We thank you, Lord. Amen. Sithi bayethe ozosiyela ezwini umfundisi izwi lenkosi Mrs Mbatha kubhalwe kanjalo bazalwane siyabonga bazalwane siyabonga kakhulu esaphakama inkosi nibusise amen ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngiyathoba abazalwane kakhulu kuma kule ndawo
indawo engajwayeleki kakhulu. Nizothanda ukubingelela abazalwana kuMamndlela, ngibingelela omama bonke, abefundisi bonke, abantu abasha ngokukhethekile bazalwana, ngibingelela ukuthatha kukaNkulunkulu okhona phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ayikho into engichallenge njengesikhathi bazalwana, mase kuthiwa isikhathi sesiphelile vele ngingasazi ukuthi senizokwenza njani. Amen. Kafushane bazalwane, nizocela ukuhlabelela bese siyezwini lenkosi. Amen. Gangiso nesibi seza enkosini kwathi ngegama Lenga Jesu wezumthandazo wami Wezumthandazo wami wangithethelela wangethula umthwalo wangishiya letulo. Hallelujah. Jesus. Bazalwane, sizoya encwadini yokuqala amakhosi wokuqala, sizofunda chapter 19 siqale verse 7. Ngenxa yesikhathi bazalwane sizofunda 7 no 8 egameni lika Jesu. Amen. Ifundeka kanje bazalwane, amakhosi wokuqala chapter 19 verse 7. Ingelosi kaJehova yabuya yamthinta ngokwesibili yathi, vuka udle ngokuba indlela yakho inde. Amen. Wavuka wadla waphuza wahamba. Ngamandla alokho kudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 waya entabeni kaNkulunkulu iHerobhe. Amen. Baba liphilile linamandla linguwe liphefumulele wena, lona lodwa izwi lakho liyadala, lona lodwa uNkulunkulu wethu linamandla okwenza konke. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu nantambama silalele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Itheme yethu bazalwane isakhuluma ithi kuGideon akahambe ngalamandla nawo. Amen. Ngizothi ukupaste kancane ukuncikisa, mina ngithi vuka udle uhambe. Amen. Ngoba indlela osazoyihamba yinde. Amen. Angazi ukuthi uSathane mhlawumbe usekuvalela isikhathi esingakanani emuhumeni. Amen. Kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi usengavuka udle uqhubeke nohambo. Amen. Ngoba bazalwane siyazi ukuthi siya challenge usuku nosuku. Kunezinto ezithi mazisenza zisivalele ekhoneni singabisakwazi nokuqhubeka nohambo. Amen. Kodwa namhlanje ngizomemezela kule ndawo ukuthi usengavuka mzalwane udle uqhubeke nohambo. Amen. Lelizwi bazalwana lisho ingelosi isho kumprofeti kaNkulunkulu Elijah. Amen. uElijah masifunda nje sisheshisa uqala bazalwane wayengumprofeti kaNkulunkulu ngaleso sikhathi kwake kwenzeka isimanga bazalwane, abantu bamhlubuka uNkulunkulu ophilayo. Amen. Bakhonza izithombe namakhosi ayephatha ngaleso sikhathi kwaIsrayeli ayemhlubukile uNkulunkulu. Amen. Lithi izwi lenkosi ngalesikhathi kukhona inkosi eyaphatha kwakuthiwa nguAhabi. Lithi izwi lenkosi ngisho isigana bazalwane yavele yothatha intombazane esuka ezweni leyithixo. Amen. Ithemisi ithathile le ntombazana umefika lo makhodi wa introduce othixo bangakubo ezweni likaNkulunkulu. Amen. Kwathi ngoba nendoda simthathile lo makhodi baqala bazalwane bakhama altaro bali bakhama ashera amapholo ashera endaweni kaNkulunkulu. Amen. Lithi izwi lenkosi abagcina ngalapho babulala nabaprofeti bakaNkulunkulu. Kodwa ikhona ingcosana yasala. uElijah bazalwane wayephakathi kwalo ngcosana. Lithi izwi lenkosi uyavuka ngalelanga uthi ngizoke ngiqunga isibindi ke ngimqondo Ahabi ngithi kahle kahle ngoba nini sikhonza uNkulunkulu abehlukene. Namhlanje ke kubonakala uNkulunkulu onamandla.
ake kubonakala uNkulunkulu ofanele ukhonzwa amen Jesus. mhlambe nawe usubakhonzile uNkulunkulu kodwa namhlanje ngithake kubonakala namandla amen Amen. lithi izwi lenkosi wathi akulungisa umhlatshelo wathi uzobekwa abazalwana kubekwe nezinkuni kodwa akekho ozophatha umlilo amen Amen. wathi uNkulunkulu onamandla kumele avuse umlilo kulomhlatshelo amen lithi izwi lenkosi baqala abaprofeti bakaBhali bambiza uBhali bazalwane ngoba abazalwane uElijah wayene understanding yokuthi into zikaNkulunkulu zihlolwa ngomlilo ingakwethi uNkulunkulu onamandla sombona ngomlilo amen sizombona ngokuthi avele kulesi simo ukuthi uNkulunkulu weqiniso amen mhlawumbe uNkulunkulu ambone empilweni yakho ngoba siphila esikhathini la uNkulunkulu esimbona ngoba esiprovide ngemizi emkhulu uma singenazo imoto ezinkulu sithi akekho lo uNkulunkulu kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi uNkulunkulu simbona ngokuvela esimeni Hallelujah. simbona ngokuvela bazalwane uma simbiza sikhona isimo engavela kasiya uNkulunkulu Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu akabonwa ngemoto enkulu Hey. ubona abazalwana njengoDaniel abathi befakiwe esigodini engonyameni wavela uNkulunkulu Hallelujah. njengoMeshaki noShadraki sebefakwa emlilweni wavela uNkulunkulu utsho njalo uElijah uthi uNkulunkulu sombona ngokuvela kulesimo amen Amen. lithi izwi lenkosi baqale bamemeza abaprofeti bakaBhali bathi woza Bhali usindise woza Bhali nomlilo wakho ushise amen lithi izwi lenkosi umlilo awubonakalanga kwaze kwashona ilanga bazalwana umlilo ungekho waqala uElijah wazoma phambi kwealtari wathi fakani ngisho amanzi fakani imbiza ezine niziphindaphinde kathathu amen kwaze kwaba nechibi lamanzi ngoba abazalwana sambi wabona samba ngokholwa naye mhlawumbe wayenawo ukudawuthi ukuthi wathi if lo mlilo ungehli kodwa ukholo lathi qhubeka umlilo uzokwehla ngoba wayengekazawubona indawo wehla kwenzeka lento abeyenza kodwa kwathi ukholo kwakhe ungehla umlilo futhi uzokhotha namanzi ngisho njalo namhlanje ngithina namhlanje uzokwehla umlilo kaJehova esimeni sakho uyehla namhlanje Hallelujah. uzokhotha konke ukhothe namanzi amen ngoba sengathi asikaze sibe khona ngoba uNkulunkulu wethu uyavela esimeni bazalwane Mighty Jesus. wathi sembiza uNkulunkulu wathi uNkulunkulu Abraham wambiza abazalwane ukuthi awehla umlilo uvele ezulwini washisa yonke umhlabelo washisa konke amen bazalwane lana sesithola lento disicashile emhumeni lithi izwi lenkosi usafikile uAhabi waxoxela unkosikazi wakhe uJezebel amen wathi Jezebel uyakwazini okwenziwe nguElijah bonke abaprofeti bakaBhali babulele amen lithi izwi lenkosi uJezebel wabe sephendula athi hambani yomtshela ukuthi kusasa ngalesikhathi lokho akwenzile nami ngokwenza kuye uma ngingakwenzanga bangamana uNkulunkulu bambulale amen uElijah bazalwane uma sezwa lo myalezo uyaqala ushiya inceku yakhe ushiya ngisho isiphiwo sakhe soprofeti uyakhohlwa yiso uyakhohlwa ngisho imangalisa enzile ngoba izwi selimsabisile amen bazalwane istrategy saSathane asisebenzisayo noma unamandla kanjani uma efuna ukukhipha kwiposition yakusabisa ngoba uyazi ukuthi uma ususabile uzoshiya konke uzokhohlwa namandla onawo ngoba usuyesaba amen and bazalwane uSathane akayisabisi into engamsabisanga amen uma uzawuqala uHabi before uJezebel asabise uElijah bazalwane uqala ngokusaba yena uqala wathola ireport elimthusayo elithi abaprofeti baBhali babulewe amen so uma sethola leli report elimthusayo useresponda naye ngokuthusa yena uElijah amen ngoba bazalwane uma ubona uSathane emthusa njalo empilweni yakho okwazi ukuthi ikhona into emthusayo ngawe Oh, amen Jesus.
okwazi ukuthi ikhona into izulu elikhulume ngawe emthusayo. Amen. Ngoba imbuso yobumnyama bazalwane yazi izinto zethu singakazazi. Uma setholile ireport ukuthi usavusi umprofeti KwaDlangezwa ozonyakazisa umbuso kaSathane, uzothi asazwethuka bese ezokuthusa ukuthi usuke kuposition. Ungabi sayenza intando kaNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi bazalwane sifunde khona. Ingelosi kaJehova yamthinta. Usebalekile wayocasha emumeni. Amen. Iseyamthinta ithi vuka Elijah udle ngoba ubindlelinde. Amen. Iyamvusa bazalwane imniki isinkwanyana namanzi. Uyadla uyaphuza. And bazalwane kuthiwa lokha kudla kwamsustaina for 40 days and 40 nights. Amen. La ngizomemezela abazalwane ngomuntu abona ingathi awunikezwe nguNkulunkulu kuncane. Amen. Ngizomemezela uthi noba ungabonala ngathi kuncane kodwa kunamandla okukusustain impilo yakho yokholwa. Hallelujah. Noba ungabona ingathi akukho bazalwane kodwa kunamandla okuhambisa indlela yonke. Egameni likaJesu khona incwadi engangayifunda kwizenzo. Umama okuthiwa wayephiwe nje yena ukunikela uDokas bazalwane. Ephiwe nje ukunikela asiza ukuthi wayeprofeta, asiza ukuthi wayishumayela, waphiwa nje inkonzo ukunikela. Amen. Kodwa leyo nkonzo ukunikela lithi izwi lenkosi eseshonile emhlabeni. Bavuka abantu akade baphiza ingubo bazomangala naso. Amen. Phambi kwaPeter. Amen. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wamvusa ngenxa yalowo mnikelo. Amen. So into ayiphathiswe uNkulunkulu bazalwane yenzisisise ngoba inamandla okukuvusa ngisho ngosuku olubi. Amen. Lento unike yona uNkulunkulu bazalwane ungayingabazi ngoba ngiyacabanga ukuthi noElijah wayengabazi endleleni. Ithi inyama nobisi imtshela ukuthi Elijah manje 3 days ulambile. Amen. Kodwa ukholwa kumtshela ukuthi okunikezwe uNkulunkulu kuyagcinana. Amen. Noma isikhathi singakanani ngoba nikezwe uNkulunkulu kuzonilonda. Amen. Lithi izwi lenkosi bazalwane ngelinye ilanga yakuyathi inkosi uJehoshaphat ebhekene nempi bazalwane izama ukuvezela ukuthi into ayiphethe inamandla ungayideleli. Amen. Kuvuka impi bazalwane ukuthi uIsrael wayokhalaza uNkulunkulu. Wathi inkosi uJehoshaphat ngiyayisaba lempi inkulu kakhulu. Amen. Athi uJehova lempi akusiye yakho ingeyami. Amen. Kodwa uzongenzela into eyodwa, uzonikhethela abadumisi abahlotshisa ubungcwele. Yibona bazoma phambi kwempi. Amen. Namhlanje bazalwane sibona kwenzeka into eyisimanga. Kususwa amasosha atrainelwe impi. Amen. Kwi-front line kubekwa abadumisi, abantu abangakaze batrainelwe impi, abantu abangakwazi nje ukufika umcibisholo, kodwa kwasho ukuthi indumiso abayiphethe inamandla okumelana nempi. Amen. Lithi izwi lenkosi sebedumisa abazalwane, impi yashaya nayodwa bese yanqotshwa. Amen. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu okhathele othi impela kusahambeke endleleni, ethi impela uSathane usengithuse ngendlela zonke. Sengizanga decide nongabisasho ukuthi ngisindisiwe. Ngisho usuvakashela ebandleni uthi uyavakasha ungasasho ukuthi uyokhonza. Ngisho usufika lapho ungasafakazi. Kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi vuka udle uqhubeke nendlela. Jesus. Vuka udle uqhubeke ngoba uhambo luselude. Amen. Ungethuswa ngamaphimbo kaJezebel abathe kusasa uyafa. uJehova yena uthi Elijah vuka udle indlela isende. Isitha simemezela ukufa kodwa uJehova umemezela ubude bendlela ezohanjwa. Uzoyihamba kanjani efile ingoba isitha simemezela into opposite amaplani kaJehova. Hallelujah. Vuka udle bazalwane. Udle. Amen. Lokho kunikwe kona ikhozo zokulonda bazalwane. Ngelinye ilanga siyambona uEzeki uNkulunkulu efuna umkhombisa amandla entamnikeze yona. Ethi hamba esigodini samathambo. Uyafika omila amathambo avuthuzekile. Uthi asangaphila lamathambo.
kwasho ukuthi ushoka umuntu ofana nami uthi angazi Nkosi wena waziyo amen uthi ezeke wena profeta phezu kwalamathambo amen kutsho ukuthi uyamtshela ukuthi amandla okuvusa amathambo asolimini lakho amen Hallelujah. amandla okushintsha isimo sakho asolimini lakho Almighty Jesus. inkinga yethu bazalwana sibheka obaba abakhulu abagqoka amajazi amakhulu kanti le ndaba ikuthini uqobo Amen. khuluma igama phezu kwesimo sakho Hallelujah. khuluma igama phezu kwempi yakho khuluma igama phezu kwabantwana bakho abakumajazi khuluma igama phezu komshado wakho amandla solimini lakho Amen. bazalwana ngichithe isikhathi ngikushiya ngokuthi vuka udle uqhubeke wami amandla aya tholwa ngokudala kuwe lawo mandla aya tholwa ngokudala kowe Nkosi lawo mandla aya tholwa ngokudala kowe Nkosi lawo mandla aya Baba egameni lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu abantwana bakho beze kuwe mdala nezinsuku beze kuwe uNkulunkulu ophilayo asibonanga nje sofana nawe asibonanga olinganiswa nawe emini uNkulunkulu wethu sizobonga igama lakho sizophakamisa amandla akho uNkulunkulu esimanga uNkulunkulu wethu abantwana bakho Nkosi beze kuwe ngenkinga ezehlukeneyo Jesu Kristu sibonge nobufakazi babo Nkosi Jesu siphakamisa igama lakho nasemini sithi qhubeka njalo moya onqala phuka njalo uNkulunkulu ophilayo yipha abantwana bakho amandla ngegama lika Jesu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu asiphezi siyabonga dwala lamadwala siyabonga sithando somphefumulo xa singasuka kuwe singabheka kuphi na Jesu singabheka kuphi na uNkulunkulu ngoba konke Nkosi kufumana kuwe siyabonga Nkosi siyabonga dwala limileyo siyabonga uNkulunkulu ophilayo egameni lika Jesu waseNazaretha wena wedwa ongalaliyo ongozeliyo imanathi njalo uNkulunkulu ezimanga ngegama lika Jesu waseNazaretha amen. uwe
Lungile mamndlela. Woza ngaphambili sithandwa sezulu. Hamba ngalamandla nawo. Ngiphakamisa izandla. Ngiwamkela ke. Ngiphakamisa izandla. Ngiyaziphakamisa. Ngiwamkela kuwe amandla. Ngiwamkela kuwe amandla. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Bayethe, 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 bayethe. Bayethe, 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 bayethe. Oh, hallelujah. Uyikosanileyo usukela maphakadeni ke maphakadeni wena uyaphila wena uyabusa Hallelujah. akekho uThixo njengawe Jesus. hallelujah Shikatala. hallelujah Oh, yes, Jesus. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Basifisa ukukhothama kwamanye kodwa nezindleba wezwa Thank you, Jesus. anamehla wabani Hallelujah. ayazela yalala kodwa wena Ngegama likaJesu. umijalo Hallelujah. Hallelujah. wamuhle Jehova Hallelujah. nantambama Hallelujah. wamuhle baba impela uyalimela izwi lakho awuthi hamba uyakhulula abantu kule ndawo Hallelujah. abakhulula mkhululi ukhona mlilo odlayo mlilo oqothulayo bangafakaza abaprofethi bakabhali namanje bayafakaza abaprofethi bamanga ukuthi wena wedwa uThixo hallelujah kube njengokusho kwakho ukuthi kule ndawo uzokwehla yehla qala ubaphilise qala ubathinte ngesandla sakhe sinamandla oh hallelujah hallelujah ugoba phezu kogobo yathulula kule ndawo ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu bayaphila abantu bayakhululwa abantu liyabuya ithemba ayabuya amandla oh hallelujah Yes, Lord. Yes,
eGidiyoni ukuzenyeza kodwa ngenxa yokuthi amaMidiyani ayesejwayele ukudlalela ngakibo ngenxa yokuthi uJehova wayebanikele esandleni sawo ngenxa yokona kukaIsrayeli. Haleluya. Umisifika ingelosi ikhuluma ngeqhawe uthi mina ngiqhawe kanjani ngoba noma sithi siyalima siyavuna kodwa bayafika bathathe konke kwethu. Ngizothi konke kwakho kuthathiwe wena uyiqhawe linamandla kuyabuya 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 kuyabuya. Today is today. Today is today. Sikhonza uNkulunkulu ongavijelwa, sikhonza uNkulunkulu ongaphikiswa. Haleluya, haleluya. Bathi ngitshele ukuthi nalapho khonza khona uphelelwa amandla kodwa namhlanje we serve a miracle working God. Oh yes, oh yes, oh yes. Mawunalelo themba ungaphakamisa isandla sakho uthi ngiyamukela ngokukholwa. Usukutshela umndeni ukuthi wena njengoba ungenamali awuyilutho kodwa ngisathi uthi uNkulunkulu kuwe owanamandla ukuyithathe. Uphukiwe impahla yakho uke wadlelwa nomuzi uke waphelelwa umsebenzi uke waqoshiswa emsebenzini bekuseyisikhathi samaMidiyani ey'tapela kuwe but namhlanje uyiqhawe linamandla wena uyiqhawe wena uyiqhawe wena. Siyakudla isifo, siyakudla isifo kodwa ngizokutshela ukuthi namhlanje wena uyiqhawe. Khululwa kuleso sifo, khululwa, khululwa ngenama kaJesu. Ubupho obuhlasela ekhaya lakho namhlanje buyathutha ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ngihlasela ngisho amafindo aphindwa ekhaya lakho ngegama likaJesu. Isandla esinamandla siyawasiphula. Wena uthukiwe wena wena uke wabizwa ngamagama angafanele ukuthi Nkosi yami kodwa ngegama likaJesu uJehova ubona iqhawe ngegama. Ufunani uNkulunkulu? Awutshela uNkulunkulu namhlanje uthi ufunani? Woza ngaphambili uzothandazela ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Mzalwana azokulethela isanitizer ngegama likaJesu. Sikhonza uNkulunkulu ongavinjelwa. Awuvinjelwa, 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 awuvinjelwa. Haleluya. Bangaki bekuhlasela bajike bethi abakubonanga iloyo Thixo loyo. Mingaki imithi iphoswa edeskini lakho kodwa ungabi nalutho. Iloyo Thixo ongavinjelwa. Akho
ngabe uhlushwa amadolo uthatha isihlalo uhlale phansi. Ukhona uNkulunkulu kule ndawo. Ukhona uNkulunkulu kule ndawo. Ongumhlobo wethu. Uyasiza ngeqiniso. Yena unothando. Bakhona abanye abahlobo kodwa bayahleba ngathi. Bakhona abanye abahlobo abanye bazivulela ngisho amacala sihamba enkantolo. Bakhona abanye abahlobo namhlanje kuyaziwa nje ukuthi uke wangigrosela kodwa ukhona umhlobo ongashiyani, umhlobo ongaguquki. Uma ngabe ungathi ungavimba icebo likaNkulunkulu umosha ixesha. Hallelujah. Amen. Isithabe sile ukuthi size kule ndawo. Kanti khona abantu abazokhululwa namhlanje. Ngiyakubuka wena uzokhululwa, wena uzokhululwa, wena uzokhululwa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Insizi zeminyaka. Ngiyanqamula namhlanje ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Ukhondolo lomndeni, khondolo losizi. Ngiyalinqamula ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Wena ungokhethiweyo. Phebeza. Ha he ha. Ngifuna lo mzalwane, angiprofethi namhlanje kodwa uyedwa nje. Ngifuna lo mzalwane. Umyeni wakhe uthandane nomngani wakhe. Ngifuna lo mzalwane nje bazalwane yena yedwa. Lo mzalwane nje egameni lika Jesu. Anginaluvalo lokushiywa